ngeleliholi beprovince, ngeleliholi benishilana, ngeleliholi ngingane kakhulu emakomredi. Siyabonga ukuthi bonke nje ukuthola lethuba leli namhlanje. Sisenkingeni babuncamalala. Sisenkingeni. Ibhodi eyakhe siyithole ngo-2023 ngesithole lokho. Igama Mshengiso Xwabe udlala uphuma phansi kwa-Ward 5 so P5 Dalisa. Inkinga esinayo babuncamalala, amavoti asilahlekele. Ubuholi sinabo. Uma sikubona ubuholi bosiza abantu abathize, thina senzele umkhondo ngesisizale ngalutho. Kumanje abantu abathatha umkhondo suke eqaleni bawubeka lapha, abekho bonke. Umuntu awuvotelanga umkhondo namhlanje yena usilithana. Ushongwe ngithi esakha umkhondo phansi, sikuthi soyangobani ubani nabantu esazama sosileka ngabo ungesangqo yena. Ngabe sizowina umkhanya kude wonke umuntu osebenza kanjalo. Kumanje babuncamalala sidivayidekile kakhulu. Kunabantu abathize abasenzela abantu abathize la. Emawadini asetshenziswa ngemoto eshawuphulathi. Ngoba lapho kwakhiwa lezithabukwane zosiza bona kuthiwa sofunela imeya. So thina asijabule into eyenzeka la emkhanya kude. Abanye mhlaka-19 silapha emakhasi bebeqala bane-leadership MK. Ingoba kunabantu abele bafukule baye phezulu basebenzele bona. Thina sisebenzele umkhonto eqaleni asiyilutho emkhondweni kumanje. Asazi ukuthi sizawusebenzela. Lokho kithi kushungu esazi ukuthi ngoba usakhele ekhaya lokuphila. Kodwa nesibuka leli ekhaya lokuphila siyafa file. Sizocela babuncamalala ukuthi namuhla ngiphansi kuphathisa wona ukuthi umkhanya ukuthi muyekelele nje uyafa. Mina ukuya ngami ngoba sithi istrategy lesesikole sifuna kwi-region asiphume sonke.